Imbongi intshangane khethelo mina ngincamela ukuhlangana nesilwane uqobe bumnyameni ngoba kuphelile ubuntu kubantu kwanembeza wahamba nozamcolo mhla bengalalelanga ngizwe kahle thina sile sizukulwane siqalekisiwe singakafiki nakufika ngisho nakuwo kulomhlaba sekucacile sile sisizukulwane esiqalekisiwe singakafiki ngisho nakufika nakuwo kulomhlaba. Buka umhlaba usukhiqiza amavaka ngoba izinkinga siziziba ngezidakamizwa siphinde sizixazulule ngodlame sonke siyabona kuxabene ubendle kwamhlaba siyagwazana siyadubulana mihla namalanga ngempela konakelephi na? Lalelani ukuqala kokuhlakanipha ukumesaba uJehova mhlambe sizithathele ngokwethu izinqumo maqede sashelela salahlekela ubuthina thina kulempi silile besibophela amancinyanyathi lapho sisi sivusa umphakathi bathi sizenza ngcono kahle hle konakelephi na? Ngiyabuza yizwa dimoni lokuhlakaza inqubekela phambili ngiyakuxosha nemicabango yomona ngithi mayiphele manje simakade ngenelela manje sidinga wena wedwa ngivumele manje ngibuze mhlaba kanti unjani na thina sabulana sodwa manje kwenze njani ngawe siyaphela nesizwe kufa uyisela ukube kuyenzeka bengizothi buyisela impilo yomntwana wakho ukuze akhanyele isizwe sakho kodwa ngeke kusasenzeka. Buka umhlaba usukhiqiza amagwala ngoba nenkinga siziba ngezidakamizwa bese sibulalana sodwa ngezibhamu kungani ngomqondo singakhuli ndle emnyama. Khumbulani bekumele njengentsha kube yithi esingcwabe ogogo nomkhulu kodwa mihla namalanga kugcwala abantwana emathuneni. Ngabe kusamele yini sithi idlozi ngabantu abadala ngoba mihla namalanga sicula amagugu ngenxa yalamagwala thina sife siphila nabazali bethu bahlezi belila ngoba belila ithemba labo kumndeni izihlobo nabangani. Duduzekani ngoba thina sile sizukulwane saqalekisiwa singakafiki nakufika ngisho nakuwe kunomhlaba. Manje buka umhlaba usukhiqiza amavaka ngoba izinkinga siziziba ngezidakamizwa phinde sizixazulule ngodlame sonke siyabona kuxabene ubendle siyagwazana siyadubulana mihla namalanga ngempela konakelephi na? Jehova ushilo wena wathi soze wasilahla ngoba wena unothando futhi uluthando uqobo ngisasho noma benganqoba inyama kwangqondo siyokukhumbula njalo mfowethu noma ngabe benixabene kangakanani pho sebengaze bakudubule bakuthathe ngesikhali kwamanje kunzima ukwamukela yizwa zinyemezi zomthandazo kaziweli phansi kodwa ziphenduka imvula ekhulisa okutshaliweyo nabo ngiyathembisa basazovuna mdali asinawo amandla okuziphendulela ngokwethu kodwa akasoze wasidela wasifele eCalvary. Ingakho ngithi ngenelela baba buka inhliziyo zethu ziyabhibha kodwa kulungile mbulali wena uyimbewu eqalekisiwe ngokumbulala hlezi uthokozile kuwe ngithi bathethelele baba bakwazi abakwenzayo ngoba sikhula phakathi komhlane nembeleko kodwa sishoda ngomgogodla njengembongi nami ngisakhala ngoba thina siyile sizukulwane siqalekisiwe singakafiki nakuwe kunomhlaba. Manje buka umhlaba usukhiqiza amavaka ngoba izinkinga siziziba ngezidakamizwa sizixazulule ngodlame sonke siyabona kuxabene ubendle siyagwazana siyadubulana mihla namalanga ngempela konakelephi na mfowethu uzulale ngokuthula noxolo.